Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu akukhona ukutshala ummbila kuphela. Kanjani ngobhontshisi, izindlubu, cowpeas, millet, ujikanelanga. Testing 1 2. Amabele, ukotini kanye nomdumbula phakathi kokunye okuningi. Ukutshala ngendlela kaNkulunkulu akukona kombila kuphela. Lesi siqeshana esifishane sizokunika izindlela zokuthi ungenze njani ezitshalweni ezahlukene. Ingxenye sibonakaliso sikaNkulunkulu siyimvelo yakhe ekuhlukahlukaneni kwezilokazana ezikhona ezimweni zemvelo. Ekutshaleni ngokukaNkulunkulu sikhuthaza ukuthi abalimi bathathe lokuhlukahlukana ngokushintshashintsha izitshalo zabo. Ukutshala okuthile ngesikhathi ummbila usuzokoma nokutshala izitshalo ezivuselela inhlabathi. Izitshalo ezishintshanisekayo. Ekutshaleni ngendlela kaNkulunkulu siyanxusa ukuba ukushintshanisa izitshalo kwenzeke njalo ngonyaka wesithathu. Hlukanisa indawo yakho izingxenye ezintathu ezilinganayo. Bese kwezimbili zokuqala ufaka ummbila, bese kwesithathu kuba oshintsha ngakho, isibonelo ubhontshisi. Ngonyaka wokuqala tshala ummbila, ingxenye yokuqala neyesibili, eyesithathu ingxenye ubhontshisi. Ngonyaka wesibili ingxenye yokuqala kube ubhontshisi bese kuthi yesibili neyesithathu kube ummbila. Ngonyaka wesithathu kube ummbila bese kuba ubhontshisi bese kuba ummbila futhi. Ngonyaka wesine ubuyela ekuqaleni ekubeni ummbila nobhontshisi. Ukushintshanisa kunobuhle obukhulu kunokutshala uhlobo olulodwa. Kuhlanganisa ukulethwa kwezakhamzimba kanye namavithamini ekudleni komndeni. Ukulungiswa kwe-nitrogen ngokwezilwane eziphila emhlabathini okugcina kuholele ekunciphisweni kwezindleko kuphinde kwandise isivuno ezitshalweni zesizini elandelayo. Inciphisa ukwanda kwezifo kanye nezilwanyana ezibulala izitshalo. Ithuthukisa isimo somhlabathi. Iphinde inciphise amathuba okumosheka kwemali. Izitshalo zokushintshanisa ziningi futhi ukwehlukana kwazo akubaleki, kodwa ke nansi imihlahlandlela ejwayelekile. Ukushintshanisa kumele kushintshe kusukela kwisitshalo esinesibindi sembewu eyodwa kuya kwenezibindi zembewu ezimbili. Ukushintshanisa izitshalo kumele kuhlanganise okungenani izithelo. Ukushintshanisa izitshalo kumele okungenani kuhlanganise ezithela ngaphezulu njengobhontshisi, upigeon peas, ucowpeas, usugar beans noma amakinati athela ngaphansi, kodwa kuhlanganisa ujikanelanga, ubhatata kanye nezinye izithelo. Ingxenye yesithathu yokushintshanisa nayo futhi ingahlukaniswa izigatshana ukuhlanganisa izinhlobo ezahlukene zamaveji ukuze kusizakale umndeni ukuthola umsoco odingakalayo. Khetha isitshalo ozoshintshanisa ngaso kuya ngesimo sezulu sendawo okuyo, umhlabathi kanye nezinhloso. Hlela uphinde unakekele indawo kuye ngohlobo lwesitshalo osikhethile ukushintshashintsha ngaso. Uhlele kahle izikhuthazi, izikhala, amazinga embewu, ukujula kotshani, ukukhipha izithombo ezacile kanye nokufaka izikhuthazi njalo. Uma ungashintshanisi, uzohlangabezana nezinkinga zezinambuzane, izifo nokwehla kokunotha komhlabathi. Eminyakeni emine ngitshala ngendlela kaNkulunkulu, angikaze ngibe nethemba lokutshala ngokushintshanisa. Ngikwenze kulonyaka endaweni engu-1/3 yensimu yami, futhi ngokwenze njalo ngiyazi ukuthi nginciphisa amathuba ezifo. Kanti sihle futhi isimo senzuzo kulezi nhlobo zezitshalo. Ngiyazi ukuthi ukutshala ngokushintshashintsha njengoba senza ngokotini wami kudlala indima enkulu ekulimeni ngendlela kaNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Ukushintshaniswa kwezitshalo.
Ukushintshanisa izitshalo into ejwayelekile kubantu base-Afrika, ikakhulukazi ngobhontshisi phakathi kolayini bombili. Kodwa-ke akukho nesisodwa kulezi zitshalo esifinyelela emandleni okutshaleka ngendlela. Khuthaza indlela yokuxubanisa izitshalo ngendlela yokunakekela nangendlela yokukhiqiza izitshalo ezinhle. Indlela siyakhuthaza ukutshala ngokushintshanisa uma isimo sezulu sivuma futhi nomswakama owanele ukhona ngasekupheleni kwesizini. Ukushintshaniswa kwezitshalo kuhlukile kunokuhlanganisa izitshalo okungukutshala emuva kokuvuna kokuqala. Qaphela ukuthi ungatshali isitshalo sokushintshanisa ngaphambi kwesikhathi, ngoba lokho kuzokwenza isivuno sesitshalo sokuqala singabi sihle ngesikhathi kwenzeka ukubumbeka kwezinhlamvu. Izitshalo zomjikelezo zingatshalwa emigodini ephakathi kolayini noma ngaphansi kwamakhasi esitshalo esibolayo. Isibonelo, indlela uDixon atshala ngayo ubhontshisi ngesikhathi amakhasi ommbila eseqala ukoma, ngokujwayelekile ngasekupheleni kukaFebruary noma uMarch eMalawi. Ngo-April wavuna ummbila wakhe wayesephula izinhlanga. NgoSeptember wabesevuna ayilandelanise ngako okungubhontshisi. Inzuzo yale ndlela imbandakanya izitshalo ezimbili ngonyaka emvuleni eyodwa ngonyaka owodwa. Ukubuyisela initrogen ngoba ubhontshisi uyimidumba kunyusa isimbozo ekuyingubo kaNkulunkulu. Kubamba ukhula ngokudala ithunzi kuphinde kuvikele ingubo ekushisweni abazingeli bamavondwe kanye nokudliwa izilwane. Eminyakeni emithathu edlule ubhontshisi wakhe walinganiselwa ku-750 kg noma nje ngaphansi kwamathani amabili ngehektha esikhathini sabo esingenamvula sasebusika. Kuyamangalisa. Isivundisi sesitshalo esiluhlaza esimbozile. Isivundisi sesitshalo esiluhlaza esimbozile siyingxenye engumangaliso kuyobukhulu bukaNkulunkulu futhi sinikezwe amathuba amahle esimo sezulu kanye nokunakekelwa. Singasetshenziswa ekushintshanisweni kwezitshalo. Zingahambisana kahle nezimo zezulu zamaphakathi kanye nasempumalanga ye-Afrika. Kanjalo futhi nala kunezimvula eziningi khona. Ezinye izitshalo zihlanganisa iDolichos lablab, Mucuna velvet bean, cowpeas, alfalfa peas kanye neherivate. Isibonelo semonocot sihlanganisa ukolweni, thaye neoats. Ezinye izinhlobo ezinezimbozo zinhle kakhulu ekushintshashintsheni izitshalo futhi zingatshalwa ngaphansi kwamabovu ngaphambi kokuba kukhishwe ukhula okokugcina ekubuneni kwamabovu. Isifundiso sesitshalo esiluhlaza besisetshenziswa abahwebu abaningi iminyaka eminingi ukwakha ubuningi bengubo kaNkulunkulu. Ukulungisa initrogen, ukunyusa izinga lokuvunda komhlabathi, ukuvikela ukuguguleka komhlabathi, nokuletha izakhamzimba ezidingwa izilwane nenzuzo ethe xaxa kanye nokudla kwabantu. Zinjengezivundisi ezikhulayo ensimini futhi ubuhle bazo phezu kwakhomposi ukuthi azidingi ukuchelelwa futhi azinawo umsebenzi omningi. Usoya beans kulula kakhulu ukuwukhulisa futhi isitshalo esihle kakhulu ukusishintshanisa. Unezakhamzimba eziphelele futhi kuhle kakhulu ukusebenzisa esikhundleni senyama kanye namaqanda ekudleni kwansuku zonke. Ube nemiphumela emihle ngesoya bean eAfrika, kumele uvikele ngeRhizobium bacteria bese utshala imbewu engakapheli amahora ayisithupha ukuze initrogen yakheke kahle. Ukuhlukana kwemigqa kabhontshisi u75 cm, okwehlukana emiseleni u5 cm. Uma uzotshala ngemvunde enza u8 cm ukujula, ngokungaboli u5 cm. Faka u350 ml imvunde ngemitha noma u8 ml we-NPK. Inani lembewu ngehektha u160 kg ukujula u1.5 cm. Akudingeki sikhuthazo. Isivuno esilindelekile sikabhontshisi silinganiselwa kumathani amabili ngehektha. Ithebula lesibili, ujika nelanga.
Ukwehlukana kwemigqa kufanele kube u75 cm, emigqeni yamaholo kube u60 cm ukulandelana kwawo. Ukujula kweholo kube ngu12 cm uma kuyimvunde noma u8 cm uma kungumanyolo. Faka u350 ml imvunde ngeholo noma u8 ml umanyolo NPK. Ukujula uma usutshala u2 cm, inani lembewu ngehectare u6 kg. Imbewu ibe 3 ngeholo bese uyanciphisa kusale u2. Isikhuthaza khaba esingu5 ml iura. Isivuno esilindelekile sikajikanelanga siu1,5 amathani ngehectare. Ithebuli lesithathu. Ukotini. Ukwehlukana u75 cm, amaholo aqhelelane ngo60 cm, ukujula kweholo u12 cm uma usebenzisa imvunde, 8 cm uma usebenzise umanyolo. Faka u350 ml imvunde ngeholo noma u8 ml umanyolo NPK. Ukujula uma utshala u2 cm. Inani lembewu ngehectare libe u25 kg. Imbewu eyisihlanu ngeholo bese unciphisa kusale embili kuphela. Isikhuthaza khaba esingu5 ml iura. Isivuno esilindelekile u1,5 wamathani. Amabele. Ukwehlukana kwemigqa kube u75 cm, emiseleni ahlukane ngo10 cm noma ubanzi bemsele ebungu8 cm ukujula. Faka u350 cm umanyolo ngemitha. Okungenani imbewu ayibe u10 kg ngehectare, ijule ngo2 cm uma usutshala. Kanye nesikhuthaza esingu8 ml we-urea ngemitha. Isivuno esilindelekile singamathani 2 ngehectare. Ithebuli lesihlanu. Udali. Ukuhlukana kwemigqa u75 cm kanti emseleni u120 cm. Ukujula kweholo u12 cm uma usebenzisa imvunde, 8 cm uma usebenzise umanyolo. Faka u350 ml imvunde ngeholo noma u8 ml umanyolo NPK. Ukujula uma utshala u3 cm. Imbewu edingekayo ngehectare u50 kg. Tshala kuphela izinhlamvu ezintathu bese unciphisa kusale eyodwa noma ezimbili. Sidingeki isikhuthaza khaba. Isivuno esilindelekile su1,5 wamathani ngehectare. Imbumba nobhontshisi. Ukuhlukana kwemigqa u75 cm ukuqhelelana kanti emiseleni u10 cm ukuhlukana. Ukujula komsele u8 cm uma uzosebenzisa umquba noma u5 cm uma uzosebenzisa umanyolo. Umquba u350 ngemitha no5 mm uma uzosebenzisa umanyolo iNPK. Imbewu edingekayo ngehectare u60 kg, u2 cm ukujula uma utshala. Isivuno esilindelekile su1,5 wamathani ngehectare. Uma uzosebenzisa uphizi njengesitshalo sakho sokushintshanisa, ungavele uwafaze uma ummbila wakho usuqala ukoma, bese uhlakula okokugcina okuvumela imbewu yakho ihlangane nomhlabathi. Okwesikhombisa, amakinati. Imigqa, hlukanisa imisele yakho ngo37,5 cm, kanti imisele ibe ngu4 cm ukuhlukana. Uma uzosebenzisa umquba ukujula komsele u8 cm noma u6 cm uma uzosebenzisa umanyolo. Umquba u350 ngemitha no5 mm uma uzosebenzisa umanyolo iNPK. Inani lembewu ngehectare u80 kg, ukujula uma utshala u3 cm. Asidingeki isikhuthaza khaba. Isivuno esilindelekile amathani 2 ngehectare. Ithebuli lesishagalombili. Ukolo. Ukuhlukana kwemisele u15 cm noma ungamane uwufaze. Uma utshala emigqeni, vuvuzela imbewu emiseleni. Ukujula komsele kube u1,5 cm. Ufake u100 kg wembewu emseleni noma 120 kg uma uzoyifaza. Ukujula uma usutshala kube la ku1,5 cm.
faza isikhuthazi esingu-100 kg we-LAN noma i-urea. Isivuno esilindelekile amathani 2 ngehektha. Uma uzotshala ukolweni njengesitshalo sokushintshanisa, ungawufaka ngesikhathi ummbila usuqala ukubuna, bese kuthi emva kwalokho uhlakule kokugcina ukuvumela imbewu ukuthi ihlangane kahle nomhlabathi. Ithebuli lesishagalolunye, umdumbula. Ukuhlukana kwemigqa kube u75 cm, amaholo ahlukane ngo120 cm. Ukujula kwamaholo ngenzansi kwentambo kube ngu10 cm uma usebenzisa umquba noma u5 cm uma usebenzisa umanyolo iNPK. Tshala izinti zakho ngenhla kwentambo, ubude bezinti bube ngu20 cm namaqhuzu okungenani u5 kuya ku8 ku1.5 kuya ku3.5 cm ubukhulu. Cindezela u2/3 wezinti u13 cm ukujula. Isivuno esilindelekile amathani angama-20 ngehektha. Icassava ingakhuliswa kahle ezindaweni eziqondile. Nquma izitshalo lezo esezikulungele ukuvunwa. Ushiye isiqu esingu40 cm ngemuva njengesibambo sokudonsa. Izimpande kufanele zinqunywe zingakapheli izinsuku ezimbili emva kokuba kade zinqunyiwe. Khetha ukunquma kulezi zitshalo ezingenazo izifo. Usebenzise kuphela ingxenye emaphakathi yesihlahla engunina, hayi isiqu noma ingxenye engaphezulu emahlamvini. Gcina lezi ozinqumile emthunzini zimile zabheka phezulu. Okungcono uphinde uzitshale zonke izinsuku kodwa ungazigcini kuze kuphele izinsuku ezinhlanu. Tshala izinti ziqonde njengendlela ofundiswe ngayo ukuze ingxenye yangaphezulu ibe ngaphezulu. Ukumboza ngengubo eningi kugcina umhlabathi uswakeme futhi uthambile, kube lula ngesikhathi sokuvuna. Icassava isitshalo esikwaziyo ukumelana nesimo futhi impande yaso inesitashi esiningi esekube indlela yokuphila emphakathini eminingi ekhungethwe ubumpofu. Thebuli leshumi, ubhatata. Ukwehlukana u75 cm, u30 cm emseleni, ukujula kwemisele kube u15 cm uma uzosebenzisa umquba noma u12 cm uma uzosebenzisa umanyolo. Faka u500 ml wemvunde ngemitha noma u12 ml umanyolo NPK ngemitha. Nquma izinti zakho ozozitshala zibe u30 cm ubude, zilale ngo20 cm bese uveza kancane amaqabunga okugcina ngaphandle komhlabathi. Ukujula kube u10 cm. Isivuno esilindelekile amathani 12 ihektha. Lezi ziqu ubude bazo bungu30 cm kumele zigcine ziswakeme endaweni epholile enethunzi izinsuku ezintathu ukuze zihlume izimpande ngaphambi kokuba ziphinde zitshalwe. Lezi ziqu kumele zivele esihlahleni esinezinyanga ezintathu ubudala futhi ezingenazifo. Ubhatata unezinga eliphezulu lomsoco. Ngaleyo ndlela kufanele utshalwe yonke imindeni yabalimi noma uzodliwa ekhaya kuphela. uNkulunkulu sitshengisa ukubaluleka kokuhlukahlukana kwemvelo yakhe. Kanjalo nathi kufanele silandele lokho esibone ubaba wethu ekwenza kuzo zonke izingxenye zokutshala. Kodwa-ke kubalulekile ukunakekela abampofu. Sihambe nabo ezindleleni zokuthembeka ezintweni ezincane ngaphambi kokuzimbandakanya nobuchwepheshe obuthe thuthu. Isigaba sokuqala ukukhuthaza izingxenye ezintathu zesitshalo ezishintshanisekayo bese wakhela kulokho umjikelezo wesitshalo njalo emva kwalokho kube isivundiso sezitshalo eziluhlaza ezimbozile.